Njengoba lezethulo zethu samukele uNkulunkulu Baba uSomandla. Inkosi kanye nezethu zazenza ukuze kuzwe igama layo nokuba sizakale thina lonke ixesha kuwe. uNkulunkulu phezu konke ngokunana nokuhloniphekile kwesipho lomhlatshelo wenza uba sabele uNkulunkulu bakho ukodwa njengoba seliqonda iqiniso lakho sicela ukuba kube yilona elisibusayo kukho konke esikwenzayo sicela ngoKristu inkosi yethu. Inkosi yabe nani. Sihambisane inhliziyo zenu. Masibonge inkosi uNkulunkulu wethu. Ngempela kufanele kulungile ukubonga wena Nkosi ngezikhathi zonke, kodwa kufanele ukuba sikubonge ngodumo olunqabile, ikakhulukazi lapho imvana yethu yePhasika inguKristu ihlatshiwe. Yena uyilokhu ezinikela ngenxa yethu, akaphezulu sikhulumela kuwe Baba. Uyimvana yePhasika iyahlatshwa ngenxa yethu, kepha nokho manje usephila njalo. Ngalokho-ke wonke umhlaba ugcwele ukuthokoza kwePhasika, amazwi ngamazwi akubonga ngenjabulo ephuphumayo, namavi yonke asezulwini akudusa ingaphezi. Iy'ngilosi zonke zibuka ihubo lobukhosi bakho ziyilokhu zithini. Baba, siyavuma ubukhulu bakho yonke imisebenzi yakho eveza inhlakanipho nothando. Wamdala umuntu wabayinhloko yakho, wambeka phezu komhlaba wonke, ukuba ethe kukhonza wena mdali, abuse zonke izidalwa zakho. Kwathi nalapho esezonele ngokungakulaleli, nokho kawazi wamshiya yilwe ngamandla wokufa, wabapha bonke abantu amandla ukuba bakufune baze bakuthole, kwaze waba kaningi wenza isihi sokuvumelana nabantu, ukuba bona babe ngabantu bakho, wena ube uNkulunkulu wabo. Wabafundisa ngabaprofethe ukuba bahlale belindele isithembiso sosindiso. Kanjalo Baba wasithanda kangaka ukuba kwathi lapho sesifikile isikhathi wasithumela indodana yakho eyodwa ezokusindisa ngamandla omoya oqobileyo. Yazalwa intombi eyigcwele uMaria, yaba ngumuntu engathi kodwa ongabanga nasona, yashumayela indaba ethokozisayo yokusindiswa kwabampofu, nenkululeko kwabayizigqila, nenjabulo kwabahluphekayo. Ngokwenza intando yakho yazinikela ekufeni, kwathi ngokuvuka ekufeni yanquba ukufa yasibuyisela ukuphila, ukuze singabe sisaziphilela thina kepha siphilele yona. Yasithumela umoya wakho Baba, oyisipho sayo sokuqala kwabakholwayo, ukuba ufeze emhlabeni umsebenzi wayo wokugcwalisa ngokugcweleyo. Baba, wona lo moya ogcobileyo mawugcwalise lezi zethulo ukuba zibe umzimba negazi leNkosi yethu Jesu Kristu, njengoba sibonga ngobukhosi nemfihlakalo sishiyela yona, ibe yisivumelwano esimiyo njalo. Wayebathanda babe ngabakhe lapha emhlabeni, kwathi sekufike isikhathi sokuba dunyiswe ngoyise wasezulwini, wabonakalisa ukuthula kwalolo thando kwaze waba sekupheleni. Kwathi ekugcineni kokugcina wathatha isinkwa wakudusa wabonga, wasesihlephula izingcezu, wanika abafundi bakhe ethi, mina nithathani nonke nidle, lokhu umzimba wami ozonikelelwa nina. Ngokunjalo wathatha isitsha esinewayini
waphinda wakutusa wabonga wasisinika abafundi bakhe ethi mina nikhosana nonke kuso isitha segazi lami igazi lesivumelwano esitsha isiyakuma njalo leli gazi lizochitha ngenxa nabantu bonke ukuze kuthethelelwe izono yenzani lokhu nenze lokhu ngikhumbula. Masibonge imfihlakalo yokholo. Sithi silindele ukubuya kwakhe ngobukhosi siyawethulela umzimba negazi lakhe okungumhlatshelo othandekayo kuwe wokusindisa bonke abantu. Akubheke Nkosi lo mhlatshelo imandla lakhe ngawuphiwa ngoqobo thina sonke sokwabelwa esibenzini nasesitsheni sinye akusihlanganisa ngomoya oqobileyo size sithethe umzimba munye kaKristu sikudumise singumhlatshelo ophilayo. Nkosi sicela bonke laba esibethulela lo mhlatshelo ikakhulu Papa wethu uLeo we-18 nombhishobhi wethu Graham Rose no-Allen Williams umbhishobhi waseBrentwood nababhishobhi bonke kanye nabo bonke abasey'gameni zobuKristu. Nkosi ayakobabheka abawethulela lo mhlatshelo bonke sihlangene nabo kuleli misa kanye nabo bonke abangabakho nabo bonke abakufuna ngeqiniso sinxuselana nabasebelele kuKristu nabo bonke abangasekho abalukholo lwabo lwaziwa nguwe wedwa. Baba onesihawu akawusiza nathi thina abantu bakho ukuba size sifinyelele embusweni waphezulu sibe noMaria unina kaNkulunkulu intombi engcwele noJoseph ogcwele umyeni wakhe nabapostoli nabacwebileyo noMichael ogcwele umusa wethu khona siyothi lapho embusweni wakho sesikhululiwe ezonweni nasekufeni sidumise ubukhosi bakho kanye nezidalwa zonke ngoJesu inkosi yethu osipha ngayo bonke bokuhle. Ngayo Kristu kanye naye sibuye ekunyeni bomoya oqobileyo lonke udumo nokubonga ngokwakho Baba Somandla kuze kube phakade.
Vater, es muss es so tennis melios Jerusalem Bana.